hayi akudlalo lapho uthi yasetshenzwa la. NkosiYamagcokama ukuthi leli gama usakhumbula ukuthi liqhamuke kanjani ngoba phela thina besazi usicebi. Usicebi mina ngifunde ngaqeda isikole ngihlale ehostela eDenver ehostela lapha ngifunde eMalvern High School ngiqedele khona ngenza umatric. So ke bekunento yokuthi ke ngama weekend ehostela insizwa zisuke zigezile lapha zifaka ubrandwood kuhlotshiwe kukuhle. So ke abantu abaningi ke abebehlala khona lapha ehostela bangiqaphela ukuthi ngama weekend bengisuke ngimhle nje kakhulu njengomuntu nje ogezayo umuntu oswenkayo ngimncane ke okwenza ukuthi begcine mhlawumbe benginaka kakhulu ukuthi ayi umfana omncane ngaka yini egqoka ngaka egqoka kahle ngaka ebeclean kanje. Bagcina sengibiza ngegcokama ke lapha ehostela until ke ngidecide ke emculweni because NkosiYamagcokama mina bebengibiza ngegcokama emculweni sinabo abafowethu abangamagcokama igcokama. So ke ngase ngithi hayi no angivele mhlawumbe ke ngibe inkosi nje ke ngibaphathe konke jikelele. Yasiqala kanjalo indaba yeNkosiYamagcokama. So manake mawuthi uphethe nje wonke umaskande noma uphethe wonke abagcokama uyachaze lapho mfana ethu. Hayi okamaskandi ke kojaja abalandeli Nkosi yami ngeke ngithi nguphethe ngisholo kodwa iNkosiYamagcokama ke ijikelele iyo nje iyodwa iyo le. Okay no mfethu siyabonga kakhulu mhlawumbe ngafuna ukubheka ngoba kuningi sobheka njalo nakuma album nje wakhiphile kuziningi kakhulu izinto eziphawulekayo Deleze ngayo nje kubantu isasasa kodwa ngiyafisa nje ukuhlehla nawe usakhumbula ingoma eyokuqala wayenza nokuyiyona eyakufaka ugqozi lokuthi ugcina ucula uzofikela khona manje. Kunjalo ngeke ngenza ngithi ingoma kodwa ngathi album ngoba ngakhupha ngealbum nje lapha eyayithi Never Say Never eyangifakela udumo nje kakhulu eyinezingoma eziningi ezazithandwa abantu lapha ngabala ingoma eyayithi Never Say Never ngibale ingoma eyayithi DX yami eyayithandwa kakhulu abantu nengoma le eyayithi ngcono ngife la mama la mama angiyengithanda umoya ngaphandle kwakhe ngcono ngife mama. Nje ziningi ingoma ezangikhandela nje ke ukuthi ngithandwa abantu kuleyo album ethi Never Say Never. Kunjalo nje ngikhupha ngoshuni wesingisi. ngiyafuna ungichazele lapha yini ipass pass angithola bhuti. PARCE no ilokho nje iparcel kusho mhlambe kube inkinga yespelling lapho kodwa ke iparcel kahle iparcel ngathi nje iparcel asiyazi sonke iparcel ngeke ngichaze kunjalo. Dear Diary Ride or Die ushona wesingisi nje waya ngeke ngeze ngithi ngiyabathanda abafethu bonke kodwa ke mina ngikule ngithanda kakhulu umculo umgqumeni abakamlaba because bengilalela umaskandi nje ekukhuleni kwami abakamlaba kanjalo ke nomuhle kuzwayo abantu bengibalela kakhulu nomtshengiseni nje iwona amaqhawe ngathi nami ngikhule ngiwathanda njengamanje ke
ngase ngikhula ngasabalala nomculo wonke. Ngiyabathanda lapha abafowethu osijava lapha ya njengoba ngike ngasebenza ngishona naye kwakukade kuyiphupho nje kusukela kudala ukuthi engathi ngake mhlawumbe ngithola ithuba lokusebenza naye ngempela ekwenzeka. Inkabi insizwa engiyithandayo kakhulu emculweni. Okay. No, and makhuluma ngomgqumeni abantu bentakhe ukuthi mawucula ucule bese kumbe ama-album akho mhlambe bathi phela naye wenze njalo. Wathi make lapho phela khona amaqembu amaningi ahlukahlukene khona la khona evele ngizokhipha khona ngesingisi or izikhamuzi. Kunjalo-ke ngasho futhi ukuthi leyo nto yami nje yoshino wesingisi into engayithatha nami ngibukela kuye ngoba ngangiyithanda kakhulu. Nanokuthi-ke abayangazi abaningi ukuthi ngumuntu wahlahle okwimishini nje ukuthi thina sifike emculweni kune stereotype nje sokuthi uma wenza umaskandi it's either awufundile noma mhlambe uyiqaba uyabo. So-ke ngalo ngaqhuba leyo nto leyo sizama ukuthi sivezele abantu ukuthi kahle kahle umaskandi ungawenza noma ngathiwa ufunde wagcina kumapha amazinga okufunda akusiyinto ukuthi mhlambe into yamaqaba into yabo bonke nje abantu nje ubona abantu abasha ema-university bewuthanda kangaka manje umaskandi ngoba sifikile thina sawuqhamukela ngenye approach yokuthi abantu bekwazi ukuthi bebone ukuthi nathi siyawenza nje kodwa esikoleni siyile futhi. Unabangani la ku-industry mathi yabona nabangani bami olezi ezami. Hayi-ke lawo bangani bayazi abantu ukuthi mina mase ngigudla kuthiwa nginey'nkabi zami ngisuke ngigudla nomdumazi laphayana iy'nkabi engisondelene kakhulu nazo ngokwempilo singagcini ukuhlanganiswa umculo kuphela kodwa siyakwazi nje ukuphila nje-ke ngayo yonke indlela njengabafowethu. Alright. Mengibuya ufuna ukubuza umbuzo othi angabe ushadile yini isicebi noma usu-engagile ngizokubuza bana noma siyihlalele siyipholele nje akujahiwe mfowethu ukhuluma ngomdumazi uthi ungomunye abangani bakho khona ingoma yakhe ethi uphethe sinjani. Hayi khuphuka ngayo. Hayi uma uyijonga phela uyayiqonda umuntu ukuthi uma ethi uphethe sinjani ayifuni ukutolikwa leyo. My dad. Yeah, now take a break now. So, about you say,